Wengane zakwethu kule video ke lo sisi ogqoka i-cap uboshwe noma ke oboshwe ukubulala umndeni wakhe. Ingane le ayigaxile ewabona la ke kule sithombe iyokuphela yasinda esibhedlela bese kuba ke uyise ogqoke iskipa washona kunino ohlezi ke phansi owayecelebrate ibirthday kulesi sithombe bese kuba ke usisi wakhe lo omile owabulawa ekhulelwe. Usisi wekhephu ke wabulala umndeni wakhe eseneminyaka ngo-15 kanti kumalume wakhe efakaza uthi ke umshana wakhe esano-13 wayehlezi ethi ke ufuna ukubulala unina yena ke ezitshela ukuthi ukhulunyiswa ke ubungane wengane zakwethu. Yizo ke lezi indaba kanti ke izinkabi ke yizo ke lezi ezivela la kulesithombe uTumelo Makone kanye ke noKakiso Makone. Izinkabi zisencane kanti ke kuthiwa ezandawonye wengane zakwethu. Izindaba ke lezi ezishaqisa kakhulu abantu abaningi bapholwe ngazo enkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthi sengathi ke sizodinga ikhansela ngenzima kuyophela ke unyaka sise-ICU siguliswa ke izindaba ezimbi. Nangomunye uthi yazi ke abazali bayazenza izinto ezibuhlungu ezinganeni zabo. Angisazi isizathu sakhe kodwa ke I'm sure unaso and sozwakala. Some parents badayisa izingane zabo kumadoda kamadala okuzuza whatever bayifunayo or to keep on staying in a certain place mhlambe ke noma ke esehluleka rent adayise ngomntwana wakhe. Noma ke sizomangala vele thina esinabazali abasiphethe kahle. I'm saying this cause ke sengake ngazibonela umzali enza bad things to his own child, so noma ke so nje yeke angifuni ukuxa kakhulu ngesenzo ke sasisi. Wengane zakwethu mina mfisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho hlanga phakathi ku comment section.